Oh, I've been poor. I have only my dreams. Ngiyanibingelela nonke okhulumayo uthando lwethu wakwaManyanga. So namhlanje sikanoshezi kwindlakusa kaSisilunga. uSisilunga uzobe noMemulo noMembeso ngakusasa. I-date namhlanje u-15 July. Indlakusa yakhe. So into ezobenza namhlanje sobe sina nje sicula ubusuku bonke, senza namasiko afanele. If umuntu othanda ama-video kanjalo, ngiyacela ukuthi usubscribe bese uyayilike le video lena, uyishare, usendele abangani bakho nabantu abaziyo nje ukuthi bengayithakasela i-video kanje. So asiqaleni-ke ngitshengise konke obekwenzeka. Lana-ke nje bese sayipracticele yabo, silungiselela usuku olukhulu yabo, nje silula nemlenze sibuka ukuthi hayibo ngabe saphakama yini. Nangoku uSisilunga manje uyena lo ongenayo ozosikaza lana kabili kathathu lo wesikibha esipink nje manje. Ngiyalaphaya. Wentana muculo njani uyatshela ngesimanje manje uyatshela lina usuthi nami uyatshela oh ngesimanje manje uyatshela wentana muculo njani uyatshela angoni ngesimanje manje uyatshela ayideli nawo usuthi nami uyatshela angoni ngesimanje manje uyatshela iwe mntana muculo njani uyatshela angoni ngesimanje manje uyatshela Kwamane kwangena isithebeka. Sathi ubani asisheshise lokho esikwenzayo, inyama ingaziphola sephezu kwayo lenyama, phezu kwayo. Sisheshise kakhulu la nyama, sayisheshisa nje siqambe sibheka kwabe sengena abakhwenyanake osibaro ushuku. Sanibona mazulu, sanibona mazulu amade, sanibona mazulu, sanibona mazulu amade.
Namhlanje unyaka
Hhayi ke kushiwo ukuthi ukusina kwamagosa akufani. Lana-ke ingoma ibisisho ngempela-ke lana-ke kusinwa kudidilwane, wonke umuntu engena nje ozizwayo angena ahlabe nje aphume esididilane.
Awunangi mina-ke lapha emva kwekhethini logqoka isigqoko esimnyama lapha.
Lana kusisilunga ubesewusika insonyama. Insonyama inyama esikwa abantu abashadile noma abathandana ngokusemthethweni. Ngalokho ngisho ukuthi abamisa iduku. Ngalokho ke kusho ukuthi bathandana ngokusemthethweni ngokwesiko lesiZulu. Ngiyisika nensonyama. Ngibingelela abakhwenyana bami. Njani? Ngiyisika nensonyama. Ngibingelela intombi ekhona endlini. Siyaphila amakhosazana. Siyaphila. Ngiyisika lensonyama. Ngumnyeni wami ukiss before. Usilibla ndondo siyadla sibeke emadolweni. Uma fumba fukela umthabuleni. Uma bidaqeda athi icosolo. Nazaleli ibingo kandale kusukela thola kubani. Ngiyayisika nensonyama. Ngisika ngesuka lami. Usanele wakangcobo ushabeni. Umagazi. Ngiyisike lensonyama ngithi nabangakathanda ngithi ngicela abathande. Ngiyayisika ke lensonyama. Ngiyisika ngesuka lami madoda. Lensonyama. Ngiyisika ngesuka lami uDidi umshado. Umshayi wentombi phela sentombi. Zabuka zonke intombi zathi mnika ngoba uyamthanda. Ngiyisika lensonyama. Ngibingelela intombi insizwa ngiyizonke. Uzopha lo baba. Sika lensonyama. Sipuni na intombi mfana sekhaya. Hayi sengisika lensonyama ke indunya yidla.
ngisiwa ngumakoti wami umambeni nange emsana. Ngasika leliqatha ngomakoti wami omdala uMahlongo. Umdala. Yayizwa lona Shadela. Phinde ngisike leliqatha ngomakoti wami omncane uMamdluli.
Emva kokusika insonyama sasina-ke kwamnandi. Osipari bahamba bekula ngcansi ku-2 ekuseni. Bahamba kwase kungena iy'nsizwa zasendaweni bey'hlela emnyango ngoba besingesikwazi ukuhlala sonke kanye kanye ngoba iy'nsizwa beziningi, iy'ndawo encane. Hhayi-ke saqhubeka la besigcine khona, yaqhubeka yasho ingoma. Awu madoda, nangu mina-ke, hayibo phela nami ngiyakwazi ukusina.
Hhayi-ke sasinakwazi kwasa hlampe iy'nsizwa zazahamba ngo-5 umungqono 6 ekuseni ukuthi nami heyibo ngazumeka nami angazi kanjani. Kodwa-ke lindela u-part 2 wevidiyo la sekuwumemulo uqobo lwayo, ungaphuthelwa, stay tuned.